Ikanti rap Shisho. bheka ndoda ngiphethe ibeat lana ngicela ungigibelele lona ngiyacula 977 Beats. Okay. ungigibelele ibeat ayish uzwa lento ngibona ibeef kule game but still kudliwa inkukhu who's the chief give the name labo mrapper abanampuku yafandaha ibheme strong bheka ikhanda liphuma intuthu police fake awunantwaza mukuplastela umkhulu ngrapper kuze grab ibeat ayisayenzi sense no ngazalwa ngiwumlungu ayish bheka sengusesh no umjito ringa ngayo kushoot akacavi sex lo iphiya kudala ifast leya manje slow intwana ezibhema strong ziyakubhemisa zikushayise ngensango zithi ibhodlela zikulaye le track ngibhale ngihigh superman ngivele ngifly ngiyafisa ukutshontsha ilofu emakuleni then ngislide sekubulala nge-aerial uthi ubhema ukudlula irasta ngoba ngidlanga the whole day ngilanda iplate baba ngifast alihlangani nale verse iphisi ihambe nabo past phethu 977 estudio ngihlezi ngimaster ile ntwana ongayifuni futhi awucavu izondelana ekuthanda ukubona idumbu zabo mrapper sondelana ebuhlungu ukudlula umjolo ongcono ngijolelana bayacaba ngiphatha i-iPhone but bathi angifonelana. What's my name, baby? What's my name, baby? Say my name, baby. What's my name, baby? What's my name, baby? Say my name, baby. What's my name, baby? What's my name, baby? Say my name, baby. What's my name, baby? What's my name, baby? Say my name, baby. Hayi qhubeka mthami. Okay nje akagogo ukuchubeka is not a flop dala kulindiwe album lento ngiphathisa ngedrop yavela mkhona drop ngabantu bami bathi ngidrop wena mrapper uspan nalomlomo iblow job ebantwini ozibambi yini ngathi uhlulwa ijoke bheka ngiroka nangephantsi ugelwa khangibiza uroki same time I can kick get a back njengedum but you walk it like I talk it let me go look I walk ukantrap ubhedu stung correctani damn yanyakhenya ngimnandi bangifanisa nejam amaphoyisa yakuflash bese akuthatha njengecam nokulahleka emakhishini ngitshela umlungu that I bam yazi ngiculani maye ngumshenye acapella ngumshayela acapella okay ke nja yami ufuna ngishaye acapella uposte nalo shoni ufuna ukuzwa bangimamela ungitholela ama fan boy I'm hot yangilalela nini bazama ukungithusela sebezenza uAnnabella ngoba ngiphila ngedwe emzini sebengibiza uHome Alone bathi impila yikho mnandi sengizidika ngeballoon siphuza sonke uthi ngimanzi sengizokupheka wekaroni ile slim esingafundanga esikela ngiphume ngeparole 977 Beats.